ejele. Lesiboshwa sidonsa uPoison noMagundane, awufake ephakethini ebese edonsa uSinki, uSucre amgadele, agace angene kule tunnel abayimbini, avule umuthi waMagundane. Kungekudala uqhamuka kuyigundane, Michael alibambe ngomsili. Iplan ithi uzolisebenzisa ukusiza umfowabo ekunqunyweni. Episode edlule uMichael waya ejele ukusindisa umfowabo omsulu. Usenza kanzima ukumba imigudu yokweqa. Kuthe sekusele kancane baphuma. uNkulunkulu abadlalize ijoke uqini. Ipayipa elibulele walifica selilungisiwe. Wacaca ukuthi ayisekho indlela yokuphuma. Iqembu eleqayo waphoqa ukuthi libuyele emaselini abo. Akusasa ngesikhathi sokuya ekuyeyidini, uMichael uhamba noKhupha. Uma ideas awafunayo ukuKhupha. uKhupha amtshele ukuthi ukhona umuntu amazinyo naye wakufanele anqunye, kodwa ifuse yesihlalo sikagesi yaqhuma. Le ndoda yathola elinye ithuba lokuphila elingango 3 weeks. Okumele uqale phansi kuhlelwe olunye usuku. Uthatha isikhathi njengokusayina kwe-death warrant. Ukuzwa lokho Michael wabuyelwa ithemba. Mkhulu kuyena ukuthi aplane enye i-escape. Ulapho-ke acabanga khona ukusebenzisa igundane ukuze aqhumise ama-fuse. Kodwa wayengalindele ukuthi iplan yakhe izophazanyiswa ezinsukwini ezimbalwa ezedlule. Leli sele lasiza uMichael ukuthi antshontshe iwash. Isele nalo lalifuna ukweqa nabo, kodwa i-team yayisinkulu kakhulu, so uMichael walinqabela. Lokho kwayiphula inhliziyo yesele. Phakathi kwamagazi uBellick wayengamthandisisi uMichael, kodwa wayengayitholi into angayisebenzisa against him, so wathenga isela ngebhega ukugada uMichael. So isela lezwa kancane bekhuluma ngokufeyila kwesihlalo sikagesi. Lapho uthuma kuBellick la umtshela uBellick ngokusheshsha aye endlini ekunqunyelwa khona abantu, acele ukuthi bamuthestele isihlalo. Ngempela asisebenzi. Namangazi kwenzekile. Baphuthuma kwi-power room, bavula ibhokisi. Igundane liqhumise ama-fuse ukuze benze isiqiniseko ukuthi ubhuti kaMichael uyanqunywa namhlanje. uBellick abize i-electrician ukuthi ilungise ngamandla, ebese ephuthuma eselini kaMichael. Scooper, umfowenu uzokhishwa ukuthi nikwazi ukumbona ukugcina. Ungaya kumbona. Ukela uMichael ebona ukuthi ufowabo usezonqunywa, akashongo lutho, kodwa wambamba wamqinisa. Bengacabanga ukuthi emva kokho konke asekwenzile, kodwa umfowabo still bazombulala. uMichael uyalidinga elinye ithuba ukugcina, kodwa umfowabo sekwamukela. Ngomzuzu wakhe wokugcina ufuna ukuchitha isikhathi sakhe ngokuthula noMichael. Safika isikhathi sokunqunywa. Sesize death row inmate, uWarden weza ukuzomgada, kodwa abathi besamuhambisa wavele wafona uGavin. Isiboshwa sisiqaqa kwa-bandages. Ubonakala kwethathu yakhe emhlane. Kwathi akakhali. Le ngxenye yethathu iwukhiye wokweqa kwakhe. Ukuze alungise le map eyonakele, uMike uya ku-Friends. Udabula izingubo zakhe zibe imsiswani ngamazinyo. Ebese beka imsiswani phansi. Uzama ukuqondanisa amapayipi eplumbing yasejele, kodwa amapayipi maningi kakhulu. Emva kokuzama okuningi, uMike still uyehluleke ukuhlanganisa imap. So lokuhluleka kwagcina kufuna ukumphambanisa umqondo. Aqale nokushaya izindonga manje. uMike buye selahlekelwa nawo umuzwa wobuhlungu. Ushaya izindonga ngesibhakela until ipatrol notice ukuthi khona ungahambi kahle. Emva komzuzu kufika uWarden, abona imisiswane egcwele yonke indawo. uMike ulele phansi, atshele abanye ukuthi uMike kungenzeka ulahlekelwe ingqondo. Bamushintshele eWardini yabagula ngekhaya. Kodwa bazi ukuthi uMike uyazenzisa engathi uyahlala. Ufuna ukuya kuleli ward ukuthola umngane wakudala, ungqondo kachwepheshe we-artist igama uFan Go. Ngizokhumbula-ke ukuthi uFan Go uke wayeselmisi kaMichael, kodwa uMike wathola ngale sikhashana bendawonye. uFan Go sedebe wonke amathathu kaMichael, wabona ukuthi ayimap. Ebona ukuthi lolu hlanya luzomqhatha, uMike walixoshisa egunjini lakhe, labuyiselwa eWardini labagula ngekhaya. Kodwa manje uMike udinga uFan Go ukuthi adwebe le ngxenye yethathu exebukile ukuze ezoqhubeka neplan yokweqa. Kodwa uMike washayeka uma uFan Go ekhombisa ukuthi akamazi. Avele ambuze ukuthi kusenjalo udokotela angene nemedication. uFan Go wawagwinya wonke ngale kokunanasi, kodwa uMike naye wayinqaba imishanguzo. Udokotela abize i-backup. Ukuphazima kwese uMike usezungezwe iqembu lodokotela. Ukuthi ayingangani uMike uyithatha inkomishi awagwinya amaphilisi. Emva udokotela emucheckile bahambe. uMike ebekhiphe ngamandla iphilisi abelifihle ngaphansi kodlimi. Abuyele kuFan Go, kodwa bewuthatha imishanguzo. uFan Go buye ngathi asazi ukuthi kwangempela-ke manje, akasezwa ngisho ukhuluma naye. uMike abona ukuthi le mishanguzo iyona eyinkinga la. Adonse uFan Go baye egunjini emncane, amfake inini emlomeni amphalazise, ayikhiphe yonke le mishanguzo aqeda kuyithatha. Kuthi qibu kancane uMike akhumula igown yakhe yasesibhedlela, amkhombise amathathu kube ngathi uyabona kancane. Ubuye umqondo. uMike amnike ipeni nephepha, aphenduka akhiphe ibhandishi, atshela uFan Go ukuthi akadwebele phansi exebukile. Ngicela ungidwebele ithathu yami, udwebe uBarden.
Kungekudala i-tattoo ebishoda isidetshiwe, uMike usenayo imap yokweqa. Kodwa ngalobo busuku uVan Gogh avule i-sketchbook sakhe ukuthola ama-backup maps ayekade ewadelile. Kucace ukuthi uVan Gogh uplana okweqa esebenzisa le map. Kodwa uthe eqeda kuvula umnyango wokuqala kuvele kukhala i-alarm. No. Okay. Ikhona indlela. No, ikhona indlela. uMike ufuna ukweqa. Kodwa odokotela bangalukholwa kanjani uhlanya? Onesi bamhudule bathi umshaya ngogesi kancane. Ngalowo mzuzu uMike sethule du eselini lakhe. Ubuyela konke lokho okwenzekayo. Isiboshwa sidonse washi legolide, aqaxe isivalo, avule imini recorder, adonse i-copper wire, ayixhume kwi-sugar button yewashi, ebese eplaka kwi-metal receiver. Ekugcineni asebenzise elastic ukuhlanganisa ndawonye. Uqeda kuzakhela i-timer recorder. Ngesikhathi sokusebenza, uMichael ugqiba i-recorder otshanini ngaphandle eceleni kwewindi laseklinikhi. Ashiye isikhala esincane ukuze izokwazi ukucosha imisindo. Ngo-9 o'clock, ilambu elibomvu kwi-recorder liyakhala. Isiyaqala ukurekhoda imisindo eseduze. Lokhu kuzomsiza ukubala ukuthi ama-guard apatrola ngaziphi izikhathi. Ngakusasa, uMichael ukhipha i-recorder athole ukuthi ama-guard apatrola ngaseklinikhi njalo emva kwa-18 minutes. Okusho ukuthi ngosuku lokweqa bazoba no-18 minutes kuphela ukuphuma ngewindi laseklinikhi. Emva kokushaya izibalo athole ukuthi kuzothatha 5 minutes ukuthi abantu abawu7 bafike ewindini and 2 minutes umuntu ngamunye ukuthi awelele ngaphesheya ngentambo. Intambo-ke angeke ikwazi ukubamba abantu ababili ngesikhathi esisodwa. Kuyaphoqa ukuthi bawele 1 by 1. Okusho ukuthi 18 minutes kwanele ukuthi kweqe abantu abawu6 kuphela. Kunomuntu okumele akhishwe eqenjini leqala. Uma uMichael nomfowabo bebonisana ngokuthi ubani abazomkhipha, uBenjamin wabezwa. Of course, le ndaba zasabalala ngokusheshsha. Bonke sebejahile ukweqa. Akekho ozovuma ukusala. uBenjamin uya kusuka amtshele ukuthi akamqaphele uMichael. uTibek ucabanga ukuthi lo madala ukhupha useless ngaphandle. Asabise ukhupha ukuthi akaphume eqenjini leqala. Ngapha uJohn noLincoln baplana ukukhipha yena uTibek. Kodwa uTibek wayesevele sesolile ukuthi kungenzeka kube uyena oshiywayo. Avele abaqonde ngqo. And ngimtshelile ukuthi noma kanjani ngizombona next week. Kodwa uma engezwa lutho ngami after 5 minutes ngaphambi kwesikhathi sokweqa and 20 minutes emva kokweqa, ngimtshelile ukuthi afonele uWarden amtshele ngayo yonke lento. So uma kuwukuthi kuyenzeka nicabanga ukungishiya, ngizomele ngicabange kabusha. Kwadlula ingwelusi emva kwalenkulumo. Ngalobo busuku uJohn adonse uTibek amfake eworkshop amphoqa ukuthi ashiye iqembu eliqala. Ngizosala ngikuthembisa. I swear to God. Emva kokufunga uTibek abambelele kuJohn akhala. uJohn amduduza. Kade akazi ukuthi uTibek ukhale ezengwenya. Amyeke ahambe. Kodwa wathi uma uJohn ephenduka ethi uyahamba, uTibek amhlasele uJohn. Asiqhubeke. La ejele kwesinye isiboshwa esishisayo. Nendlela esigqoke ngayo uyabona ukuthi siyazizwa. Wonke amajita ahluleka ukuzibamba bajika naso. Ulikhumbuleke leliyaphinti elivele lapha ya ngoba izosindisa yonke icrew eyeqala. Hey sister, ingathi khona okuvelayo. Yahayani. Lo line wavele wamhalisa kakhulu uTibek. Wehluleka ukuzibamba. Inkunzi uTibek. Waxova isince kanjalo nje. Emva kwesikhashana uTibek ubuyela egunjini lakhe. Anikeze uSucre leli phinti eliphinki. Plan yokweqa yonke manje sidiphinde kuleli phinti. Ebusuku uSucre alithathe leli phinti akhiphe ibholidi ebhukwini lakhe aqala yaxoxa ibholidi lesinki angene kule tunnel abayimba phambilini alandele amapayipi angaphansi aze aphumele kulendlu abasebenza kuyona emini. Sithi ama-guard enemember entsha efikile ezosebenza ngakulendlu, uSucre kumele avale lembobo abayimba engaze ibonakale. Avule ucarpet omboze imbobo, axove usimende owoma ngamandla, abese ebeka iplangwe phezulu komgodi. Awuthathe usimende awuxovile, awulevele kahle ngeplangwe. Kusenjalo lisondele igadi likwi-patrol. uSucre ethukile avele akhahlele ibhakede lensimbi. Igadi luze umsindo laphuthuma liyobheka. Enhlanhla uSucre uwazile ukuvala ngesikhathi umgodi. Igadi alisolanga lutho. Nayi inkinga manje. Indlela afike ngayo useyivalile. Ngayisekho indlela yokubuyela emuva. Akana choice kodwa kumele ahambe kwi-main floor njengokulindelekile kwenzeka. Ima la! Kuqaphansi amadoda. Igadi limthathe uSucre aye kophela. uBellick athi mseshe. Bamseshe kodwa bathola uplastic obomvu oboshelwe onyaweni. Ajabule uBellick ecabanga ukuthi kuyinto ebalekile. Bawuvula yileli yaphinti likaTibek. uBellick udidekile. Singaze uhlale omunye u10 years ejele ngenxa yephinti nje. uSucre achaza intombi yakhe emuphosele ngale kocingo. Bengekayeke ukulanda noma bengabanjwa. uBellick alithathe iphinti alinuka. Ngoba isizathu abajule sona siwumsangano, uSucre ushawa ngenduku encane yokufakwa emgodini. Kodwa akekho wayekulindele okwenzeka ngosuku olulandelayo. Emva kokuthi axayiswe yileli xobo,
uBellick wathola ukuthi kunomgudu omkhulu okuyi-break room, adonse isando, aqala abhodleze lo simende okuvalwe ngawo. Ngokuphazima kweso, wabhodloka usimende kaSuba, umgodi wabo woweqa usubanjiwe. Sisejele, indoda ebophela ama-bags ambalwa noketshezi olungaziwa onyaweni, awafihle ngomkhono webhuluku. Sibuyela egunjini lakhe. Ufaka umfaniswano wasejele kuyishitha, afake lelu ketshezi aluntshontshile. Emva kokusoka, umfaniswano odark blue uphenduka ube mhlophe. Ebusuku ngesikhathi sokuzipholela, iqembu eliqala lihlangene egunjini likaMichael. Banike uSucre lo mfaniswano obrechiwe. Awubeke ndawonye, bazowusebenzisa masebeqa. Uma lo wokugcina esedlulisa umfaniswano, uMichael uthi abavimbe eminyango. Ebese kuqaqa ibholidi likaSinki. Kuyekudala siphele isikhathi sokuphola. uMichael aqala abanikeze umfaniswano. Umadala ukhuphe enozoba ngokuqala ukuphuma. Uze kungabonakala uSucre uvimba ngeshidi. Bonke bangene emgodini. Kugcine kusale uMichael noSucre egunjini. uMichael atshele ubra wakhe ukuthi naye usengahamba. Athatha upowder thizini awufake ephakethini. Uzoba usizo kungekudala. Angene abuyisele kahle uSinki. Ngokwabo uhlelo lokweqa seluqalile. Bese uMichael ebuka isikhathi sebesemuva ngo10 minutes vele. So kuzomela basheshe. uMichael uyena ohamba phambili. Iqembu limlandela eduze. Kuyasheshwa. Kugijinywa ngamapayipi. Akekho ngamincili la. Akekho ufuna ukwenza iphutha. Kodwa kukhona okwabathusa. Bezwa kukhona omemezayo. Sizani! Amagadi amabili ayepatrola ezwa kancane. Aqala aye ngalapho ezwa uvela ngakhona umsini. Hayi lo wabanike inkinga ke manje. uTibek aphuthume avale uBellick umlomo ukumthulisa. Lapho amehlo kaBellick ayesevutha amalangabo ukudina. Kodwa akukho kungamsiza. Kwababhlungu kakhulu ukubona iziboshwa zeqa phambi kwamehlo akhe. Iqembu lafika ewadini labahlanyayo. Bonke babethembele kuMichael. Bonke bashintshe izimpahla abazigqokile bafake umfaniswano omhlophe. uMichael yena agqoke ezikaBellick, ajikele ekhonini, athele lo powder esandleni, awuphephethele kwikhiphethi. Powder uzonamathela emaphathinini ajwayele ukusetshenziswa. Kuzoba lula ukuthi aqagele ikhulu. Kodwa unama-chances amathathu kuphela. Emva kokuhluleka kabili, aqale abe nestress manje. Ngapha iqembu lilindile lithukile. Ngaphandle kwesayini kaMichael, abacabanga ukwenza iphutha lokunyakaza. Kusenjalo, kuvele kukhale i-alarm. Batatazele ukuthi abazinyele, babone usebegaxene. Bese becabanga ukubuyela emagunjini nabo. Umholi wabo uMichael abuye. Kahle i-alarm ulikhalise ngamabomu. I-alarm lomlilo lasewadini labagula ngekhanda, hayi ijele lonke. So izinhlanya zakhishelwa ngaphandle. Kuthe uma sekutholakala ukuthi akunamlilo, unogada azibuyisele emagunjini azo izinhlanya. Ngalowo mzuzu kuqhamuke isandla emgodini wesitamkoko. Sekusele kancane uvalwe umnyango. Uqhamuke uMichael usengunogada. Uhola leli thimba eleqhayo. Nabo sebezenzisa engathi bayahlanya. Uqaleni udokotela akazange asole lutho. Kweqiqi udokotela usiyamemeza uthi, Imala ukhona. Imala boy. Engasamele sibheka okuthile la. Yini khona inkinga? Akuyena John Approach nje loya. Ya. Kwazwa ukuthi. kanjalo nje baphumelele ukudlula. Bayaqhubeka ngamanye amapayipi. Akekho wayelindele ukuthi kukhona obabhekile. Eklinikhi unogada ogade uLincoln, kodwa uThemi ephenduka ubona iqembu eliqhayo selimzungezile. Hayi lo nogada uyawazi amakhadi akhe. Waphuthuma waqaqa uLincoln ukuze asindise impilo yakhe. uTibek asondele athathe ozankosi banogada. So far iplan isaqhubeka kahle. Bafike egunjini laseklinikhi likaSarah. Isandla sikaMichael siyanqanqa njengoba evula umnyango. Umzukisano wokugcina lo kwi-escape yabo. Umnyango wokugcina oya enkululekweni. Siphakathi leli gumbi laseklinikhi. uMichael adonsa ipayipi lamanzi alibophele kuma-burglar guards. Elinye iside alibophele kwi-lift. Uzosebenzisa i-lift ukudonsa ama-burglar guards. Kodwa umnyango we-lift awuvumi ukuvaleka ngenxa yepayipi. Kulawo mzuzu iselincane langena phakathi kwi-lift. La riska ukuthi noma lingavaleleka ngaphakathi abambe ibhathini lokuvala umnyango. Ngalesikhathi yehla i-lift, i-burglar guard yahlephuka. Bajabula bonke sebekulungele ukweqa. Kulapho aqhamuka khona lamehla bekade babhekile sonke lesikhathi.